uma ungumlandeli le number isebenzise, uma uyimember empeleni le number isebenzise kusonke ntambama ungifonele ukuze siphendulane ngokushesha, ngoba uma ubhala ku-comment section ngiyaba naso isikhathi sokuphendula, kwesinye isikhathi ngingabi naso isikhathi, yabona. Ungabhala uphinde ufone, sibheka la ubebuze ngophupha nje ihhashi. Nake singakusho ngophupha ihhashi. Yini ihhashi? Horse. Ihhashi yini? Ihhashi yinjomane, abanye bathi injomane. Nake singakusho-ke, number 1, ngokujwayelekile uma uphupha ihhashi kuwuphawu oluhle uma ulibona ihhashi. Lokhu ngasho ukuthi kungenzeka nje kade uvakashelwe yithongo lakho, ikakhulukazi uma umuntu ohlobene nalo ihhashi ngokwesibongo, ngoba kunabantu abahlobene nalo ihhashi, njengabantu bakwaNgubane bahlobene kakhulu osomahhashi, njengabantu bakwaMhlongo, onjomane bahlobene nehhashi, bayamene basondele nehhashi. Nezinye iy'bongo, kuney'bongo ethothi ama-totem wabo ihambisana nani? Nehhashi. So labo kubo yini? Ithongo ngokwe-totem, yabona. But asibheke ngokwesintu-ke, number 2, ngokwesintu uma uphupha ihhashi kungaba nje uphawu oluhle uma ulibona futhi ihhashi. Lungasho ukusondela nje kwesidalwa samandla kamoya. Kushuthi ngasho ukuthi livela njengesidalwa samandla kamoya, ongaba yidlozi, ikakhulukazi idlozi lani lamanzi, ngoba lesi sidalwa samanzi siyaziveza njengehhashi. Kusho ukuthi inkanyamba kakhulu, kwabanye ivela njengehhashi, yabona. Okay, 3, kuyenzeka uma uphupha ihhashi ubuphawu oluhle nje uma libona osuke likhomba ukuthi kungenzeka uhanjelwe yini? Yingilosi yempi kaNkulunkulu eletha nje isixwayiso, yabona. uJoel 2:4, isimo sabo sinjengesimo samahhashi, bagijima njengamahhashi. 4, kwesinye isikhathi ukuphupha ihhashi kuwuphawu oluhle uma ulibona, lungabe lusho lukhomba ukuthi kungenzeka uvakashelwe yingilosi kaNkulunkulu yohambo lwakho lukamoya. Amakhosi esibili chapter 2, Amakhosi esibili chapter 2 verse 3, verse 11, impela verse 11. Kwathi beselokhu behamba bekhuluma, bheka nansi inqola yomlilo namahhashi omlilo kwabahlukanisa bobabili, yabona. Kodwa ngasesithi number 5, futhi uma uphupha ihhashi kungawuphawu oluhle uma ulibona, lungabuye lusho ukuthi kungenzeka usondele nomuntu ongamethemba futhi uwusizo olukhulu kuwe, yabona. Uma nguleli ihhashi belimnene kodwa, yabona, isihlabelelo sesihlabelelo 1 verse 9, ngikufanisa nehhashi lensikazi, yabona. Siyabonga. Siwe ni phansi